Kubukeka ngazuthi siyaqala ukuphuma esandleni ezinyanga ezimbili ezidumile zasethekwini ezigwebana kwi-social media. Mbuko lesilethu uhle TV sikubingelele ngakhohlwa ngcofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba esikuphathele lona olunye ke udaba ke oluthinta izinyanga ezimbili ezingabalaphi okubalwa khona ke uKhehlelezi Kanye noKing Bhaka. Lokhu zemveni kokuba ke uKhehlelezi ekhulumile ephendula ezinye zezinkulumo ebekade eshiwo uKing Bhaka ngaye, nalapho khona aphinde washo khona ukuthi ke uKing Bhaka ulala nabanye abantu besilisa. Number 2, wena ulala namadoda, ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Nalapho khona ke uKhehlelezi bese ephumela obala ke ethi ke uyacela ukuthi ke banikezwe inkundla benoKing Bhaka bathi ukudedelana ngesibhakela. Kanti noKing Bhaka ubengasapholisi maseko wabeke sesiphendulela emazwini ashiwo ke ngozakwabo abasebenza nayo umsebenzi wokwelapha. Kanti ke mbuko lesilethu kuhle TV enye amavideo lesichaphanelo nezikhuleni zokuxhumana ungakhohlwa ngcofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Wempho kanjani? Ake ukuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lo ungicukulusa. Lalela uyintathelo wena uyona inyanga. Okokuqala lo. Number 2, wena ulala namadoda. Ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela okuyinsizwa ake ziye ringini. Singaloke sithola abantu impilo ake siye ringini siyohlubana ngesibhakela. Oyo wena uyothatha 100,000 nama sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje. Sike siye sibhakeleke manje. Sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga. Awukazi ngifonela ungazi qamba amanga hlazi. Yilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda. Abantu uyakhumbula uthi wena udubuleki wafuna ngithule lapho. Ngoba manje uthi asizwani. Awusabatshela abantu ukuthi wena wenza umsangano. Uthi asizwani kubantu. Uyakhumbula udelela abafowethu abaphila nebala lemhlophe. Uthi ba umuthi. Uma kwangimele ngakukhuzi lapho. Uma ngikukhuza lapho uthini? Uthi ngithanda ukukhuluma. Kwangimele umphakathi wazi ukuthi umuntu obala umhlophe uyidlozi. Umuthi. Uwamandla. Wawusho njalo wena. Uyakhumbula uthi ukhipha imali emanzini. Kwangimele singakukhuzi lapho. Uma sikukhuza uthi is wrong. Uyakhumbula wenza isikeshi semoto eyakade ibovu. Kwangimele ngakukhuzi lapho. Uma ngikukhuza uqona imali zabantu uthi ku wrong. Yebo madoda, uyakhumbula ufihla imoto. Wasetha connection bakho. Ababekade bamaphoyisa. Wazothi imoto ibilahlekile. Uyakhumbula? Kwafuna singakukhuzi lapho. Uyakhumbula icala olihamba eNtuzuma. Icala laseNtuzuma. Uyalazi wawenzeni? Uyasazi isihluko wasenza ngecala laseNtuzuma. Kumele singakukhuzi lapho. Kumele singakukhuzi lapho. Uyakhumbula ubandla inkunzi wehlebhanoyini. Kwangimele ngakutsheli lapho. Uyakhumbula usikema abantu ngegubhu uthi abantu abakhipha 6 million. Bengimele thina sivume ukuthi abantu abathatha imali zakho banikeze wena amasimba akho. Bengimele sivume uma sithi ngeke uthathe 6 million womuntu. Sizitha lapho. Uyakhumbula 100,000 babantu baqedile. Namhlanje abantu nokuthi bazoyilahla lapho lezinto abanye abantu bafuna imali zabo. Uyabakhumbula umama owayekhala kunsika Zulu ukuthi wathi akathola amafutha ehashi yini ubisi lehashi. Uma sikukhuza kulonto uthi wena kuzwana. Uma singazwani sibangani. Ngoba mina ngithi wena musa ukudlala ngabantu. Kunokuthi wena uthi hayi king. Lento le ngampela ngizoyiyeka ingoba nami ngisuke ngiphanda. Uyamazi uZikodwa inyanga liyaseGoli. Uyamazi. Uyakhumbula ukuthi wathini kuZikodwa. KuZikodwa wathi wena sasinaye kumbuso wamaciko uZikodwa. Wathi na uZikodwa akancengele mina. Senze ifight yesibhakela. Khona sokwenza imali bese siyayihlukanisa. Ekhumbula lonto. UZikodwa ngenhlanhla umuntu naye
angafuni ukubona abantu bechaphazeka kudedeki noma ikanjani. Wathi ngeke King lento engithumele ndoda iyisikeshi nje mfethu. Ngathi hayi yabhayisa. Noma futhi sengifika endlini ngaphinde ngakhuluma noZikode. Sesikhuluma ocingweni manje. Esho ethi ngiyazi lento eyenziwa le ndoda manje King usefuna udlala isikeshi nawe. Ngathi hayi mfethu ufuna noma yini into ezomfakela imali. Zikode inyanga. Noma ufuna ngiveze ubufakazi. Noma ufuna uZikode aveze ubufakazi. Uyamkhumbula umzimba ekhala imali. Uyamkhumbula nidlala ngaye. Nithi uyena ongitshela indaba enani kade niyozenza eNewcastle kwingqungquthela yaphela ngoba lento uyizwa into yokufundraiser into yokuraise imali yokuthi umuntu avuke ingakho elikhipha ngomlomo ethi kumele kube nama sponsors ayapha ama sponsors abantu beqabene ayapha uma sizinsizwa asiphumeni ngane emgangaleni ke uma ethi uyinsizwa nami ngithi ngiyinsizwa emgangaleni sithi nangu umuntu uyagula khombisa amandla akho namandla ami akavuka umuntu zolo lokhu bekunomfana okade ophethwe isisende bafake amasende phansi la besaba ngisho ukukhuluma ngodawa lamfana waze kwasho mina ngathi hayi into eyenza nifaka amasende ingoba niyabona ngeni lapha lento ngoba ayisekho esigabeni sokulashwa isesigabeni sikadokotela ngijabulile ifamily yakhona mayisingithinta ibonga ngiyabonga mndeni ngiyabonga mndeni wakamhlongo nangithinta nabonga ukugqugquzela kwami ukuthi umfana akaye esibhedlela thina masesilwa nedemoni ngiyabonga mndeni wakamhlongo ningifonelile naze nafika ngisho ekhaya kumina kodwa eThekwini nizobonga ukuthi ngikhulume into ewukuphile emndenini umfana uzohamba aye kodokotela ayosetshenzwa ngiyabonga mndeni wakantando untando ubhuti luya ngiyabonga ntando la ukhona uNkulunkulu akukhusele usinde mfethu